Isikhona inyanga yodumo uDr Vula umavula kuvaliwe umzukulu kaGebeza ukhokho Vula kwamhlabelingana ngasesikoleni nezamazama usiza kulokho kulandelayo ukuhlola ukubethela umuzi uqinise nesibaya ukucupha umfazi ezewena wedwa noma indoda ukucupha ithuna ukubamba umthakathi ukuqinisa impahla yasekhaya ingalahleki ukukhuphisa imithi emibi ethunyelwa abathakathi ukukhuphula ibhizinisi lakho lindlondlobale ngamandla ukuthola isikhundla esingcono emsebenzini uhlushwa ikhanda elingapheli unenkinga yamagobongo isigaba sokugembula ukulahla isilwane uqondisa umsamo otekile ukuvusa induku ulapha nenkinga yemizwa nezinyawo ungabathola abantwana kanti futhi khona nembiza kazifo zonke umnqamula juqu iklina ngaphakathi uyatholakala kule nombolo 072 43 12 139 siphinde inombolo 072 43 12 139 woza kuDr Vula uzothola ukusizakala. Ukuthi ukhalata sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe ehamba phambili keze lami igama ngiveze kuntuthuko ngakhumali la sibona amakomenti bathu semusha la ekhaya sicela nje show to subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke nganza kwethu yabona makuthiwa abantu bayefana emakuthiwa ithupha zeugwayini kusuke kushiwa into kanjena khona intokazi esivile ezidonzela emehlaba enkundleni zokuxhumana elentokazi ifana ncimishi neGcokama Elisha umthandeni umfaka amanqala umshove ingane ngoba nekane emadoda nyafela enkanini koqhuma nhlavana ngemfungo wabo igama lentokazi kuthiwa uZindle isivele asifakela nje amehla abantu ku Facebook enye insizwa iyaphumula ubala ngevideo yalosisi lapha iminxanqa amabhenqa ukuthi azobuka losisi izfanela ncimishi neqhawe labo kuyiGcokama Elisha mhlawumbe ukuthi ebungakayiboni lentokazi awukubambe lasi isithombe sayo ubona ukuthi lentokazi ibukeka kanjani mangabe kuthiwa izithupha zeugwayini nayo lapha insizwa iqhawe iGcokama Elisha umfaka amanqele umshove ngani kabana ngani nganza kwethu ngiyathamba nawe uyazibonela ukuthi mhlambe mangabe kuthiwa laba bantu bayafana mhlawumbe wena engakuthini okwakho kuphawula mayelana nalentokazi lena sihlangana lapha kwi-comment section sesikhulume ngalo ludaba ngaze kwethu bekuyona ivideo namhlanje bekulona udaba la namhlanje niphatha kahle nibe nosuku lwemali ngingakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare ngithanda kakhulu.